Sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Bingelela mfowethu Mkhonza. Thank you so much for being here supporting this channel. Ngicela ukwamukela wonke ama-new subscribers to this channel, na wonke ama-new followers to this channel. Ngithi thank you so much for being here. I appreciate it. Ngicela niqhubeke eningaka-subscribe, nisubscribe nani. Niphinde nifollow le channel na ku-TikTok. Ngiyabonga kakhulu. Njengoba bengishilo-ke bafowethu, udaba oluloku lusematheni, udaba lwePhalaPhala, udaba esisakhuluma ngalo, esisazoqhubeka futhi sikhulume ngalo kakhulu, ngoba udaba oluthinta oyinhloko noma i-first citizen ye-country, President Ramaphosa, kuthinta iSouth Africa yonke. Into nje engingayisho odabeni lolu oluphume enkantolo yomthethosisekelo, ngingasho ngithi le judgment le ephume izolo ivula i-opportunity noma ithuba lokuthi ama-citizens noma abavoti base-South Africa noma abantu base-South Africa abakhokha i-tax ukuthi babuke ukuthi ama-political parties noma amaqembu ezepolitiki a-react-a kanjani kulolu daba noma kule judgment. Ukhumbule siselena 5 months, 5 months ukuthi siyokhethweni lo masipala ngoNovember. Njengoba siselena lo 5 months, kuyithuba elihle kakhulu ukuthi manje sibone ukuthi siyovota kanjani uma siya kulo khetho lizayo. Le judgment njengoba isiphumile nje, ngicabanga ukuthi iphume ngesikhathi esikahle kakhulu kungayi okhethweni, ukuthi abantu bazobucabangisisa kahle, bajule, babone ukuthi ngempela libaluleke kangakanani ivoti labo. Uyayizwa leyo nto? Ngoba njengamanje kuyakhalwa komasipala. Angicabangi ukuthi ukhona umasipala okungakhalwa kuwo eSouth Africa. Angicabangi. Bonke omasipala base-South Africa kuney'khalo, kunamamashi, kunayo yonke into eyenzakalayo. So which means abantu base-South Africa kumele ivoti labo balisebenzise kahle njengoba kuyokhethweni. Kodwa-ke angikho lapho, ngila endabeni yePhalaPhala. Uyabona lo daba lolu lwePhalaPhala, into engayisho yile. Udaba lwePhalaPhala selidonse isikhathi eside. uPresident Ramaphosa ezama ukulibalekela, kodwa hhayi, alibalekeleki, futhi khona manje nje sekucace bha ukuthi vele lwemuka naye lolu daba lwePhalaPhala. Hhayi, lwemuka naye. Yilona oluzomephuca isinkwa ngelinye ilanga, ngendlela engibuka ngayo. Yilona futhi oluzomdamaja kakhulu empilweni yakhe, mina ngendlela engibuka ngayo lo daba lwePhalaPhala. Uke ubone ukuthi bazokwazi labo abake bazingela. Uma ngabe ukwazingela, uzokwazi ukuthi kuyenzeka ukuthi manizingela mhlawumpe inyamazane ukhone mhlawumpe ukuyishaya ibaleke, noma mhlawumpe ukuyihlaba ukuyigwaza ngandlela thile, kodwa ibaleke nenxeba. Uyayizwa leyo nto? Kwesinye isikhathi uthole ukuthi uyijikijela ngomkhonto, ufike ubhajwe emzimbeni wenyamazane, ibaleke nawo umkhonto. Uyayizwa leyo nto? Le nto kubizwa ngokuthiwa umkhonto ubhajwe enxebeni. Igijime nomkhonto inyamazane eside isikhathi, ibaleka nawo lo mkhonto. Kodwa ekugcineni, njengoba ilokhu ibaleka, amandla aya ngokuya yaphela endleleni. Angithi mhlawumpe kungenzeka iyopha nobuhlungu bomkhonto egijima nawo.
mhlawumbe igcine iphelelwe amandla iwe phansi. Ngicabanga ukuthi into efanayo le yenzeka kuPresident Ramaphosa. Whoever zokuphinda lokho, whoever came about nale ndaba yasePhalaphala, lo esingambiza ngomvusi wenyamazane, lokhu uyena owajikijela lo mkhonto owabhajwa enxebeni elokumanje egijima nawo lo mkhonto uPresident Ramaphosa. Loyo muntu loyo ngempela hayi wawuphonsa lo mkhonto. Uyabona ukuthi wawuphonsa futhi ngamandla, futhi mawuthatha ukubheka lo mkhonto waphonswa kule ndoda noma kule nyamazana, ake ngibeke kanjani. Uyabona ukuthi kwakungumkhonto lona ophekiwe, wawuphekiwe ngentelezi ethile, ngoba ugijime nawo lo mkhonto uRamaphosa waze wafika la ekhona manje. Siyazi ukuthi udaba lolu belifakwe i-EFF, enkantolo yomthethosisekelo, besekelana ne-ATM. Siyababonga kakhulu ngomsebenzi omuhle oMalema noVuyo Zungula, ngomsebenzi omuhle kangaka ukuthi bahambe noRamaphosa nalolu daba lwakhe lwePhalaphala luze lifike e-Constitutional Court. Njengoba manje sekukhulunyiwe ngalo kwafikwa esiphethweni. Umsebenzi omuhle kaMalema ne-EFF, umsebenzi omuhle we-ATM. Kumele ukuthi singakukhohlwa lokho. But khona la ngizoya khona ngalo lolu daba. But before lapho ngifuna ukuqala la. Sizokhumbula ukuthi ePhalamende mangaphosisi kwavotwa ngalo daba lwePhalaphala. I can't remember very well, but kwakulapha, if not 2022, mhlawumbe 2023, somewhere there, makuvotwa ngalo daba lolu lwePhalaphala. Kunamaphathi lapha avota avotela ukuthi umbiko lo owatholwa ipanel le eyayiphenya ngalolu daba, kwakhona amaqembu avota athi awu-adoptwe lo mbiko noma awuthathwe lo mbiko usetshenziswe ukuze kwenziwe uPresident Ramaphosa aphendule. Kwabakhona nalabo abavotayo abanye abathi no, lo mbiko ngeke siwu-adopte, asiwudingi, ngeke size siwusebenzise. Labo abe-ANC. Uyayizwa? So sicishe siyakwazi sonke lokuthi kwavotwa lapha mangaphosisi bawu-214 abavota ePhalamende, bethi lo mbiko othole ukuthi uPresident Ramaphosa kumele ahlaliswe phansi, abuzwe imibuzo aphendule. Labo abavota bathi lo mbiko awuchithwe, leyo nto leyo ukuthi uRamaphosa ahlaliswe phansi ayichithwe, babe u-214, and kwakungabe ANC noma kwakungabantu ababesupport ANC noRamaphosa. Kwase kuba naba-148. Laba aba-148 bona babevota bethi lo mbiko sithi thina awuthathwe, lo wale panel nePhalaphala awuthathwe lo mbiko usetshenziswe, uRamaphosa makabizwe azophendula. Babe 148. Kwase kuba nababili-ke abangazange bavote enhlobo. Kulo 148 owathi umbiko awusetshenziswe, lapho namanye amalungu e-ANC cishe awu-4. Kungaba mangikhumbula kahle, kwakhona umama uNkosazana Dlamini Zuma, kukhona uSupra Mahumapelo, kukhona uMsebenzi Zwane, kukhona nalomunye owayedidekile bathi umahamba ehlala, washaya emuva washaya phambili, wayedidekile ukuthi uthini noma umephi ngalolu daba. Kodwa ekugcineni wagcina esethi hayi, uma ne-ANC naye uthi lo mbiko mawungasetshenziswa. Uyayibona leyo nto. So-ke into okufuna siyibheke-ke la
kwaba namaqembu kulaba abawu-148 ababethi umbiko awuthathwa usetshenziswa. Amaqembu afana ne-IFP, i-EFF, i-DA, i-ACDP, Freedom Front Plus, i-ATM, amaqembu o-UDM bonke babethi awuthathwe lo mbiko usetshenziswa. Yayibona? Bonke bafuna ukuthi uPresident Ramaphosa aphendule. Uyayizwa leyo nto? Kodwa mase kuvotwa lapha eParliament, hawu i-ANC kwatholakala ukuthi iney'namba eziningi, inenamba enkulu yakhona ukuvota-ke ukuthi hhayi awuchithwe lo mbiko kanjalo. Yingakho-ke i-EFF yathathwa le matter noma lolu daba yaliyisa kuphi ey'nkantolo, njengoba namhlanje sesila sikhona nje. Yayicasuke efile i-EFF namanye amaqembu afana no-ATM ayedinwe kakhulu kangangoba athi no sizothatha lolu daba siyolifaka enkantolo, njengoba-ke selize lwaphendulwa-ke manje lo daba i-Constitutional Court ukuthi no, vele laba abavota abawu-214 babebheda. In short, beyisho njalo inkantolo yomthethosisekelo kule judgment, beyithi bonke laba abawu-214 abavota bathi awuchithwe lo mbiko owawuphenye wathola okuthile ngephalaphala, wathi akubize uRamaphosa. Bonke labo bantu ithi inkantolo yomthethosisekelo babebheda, noma ingakushongo ngale ndlela engikusho ngayo, kodwa isho njalo vele. In short nje, ake ngikwenze nje kahle kucace, inkantolo yomthethosisekelo ithi la malungu e-ANC awu-214 avota ukuthi uRamaphosa angabizwa ukuthi azophendula ngephalaphala, ayebheda futhi ayebonisa ukungahloniphi umthethosisekelo lawo mamembe eParliament. Uyayibona? Ayebonisa ukuthi awayithathi serious indaba yomthethosisekelo futhi awayithathi serious iSouth Africa. Isho njalo le judgment kahle kahle. In short nje, i-ANC ivela obala manje. Kumele sikugcizelele lokho. Siyokhethweni kufanele abantu babe clear ukuthi le court judgment esisuka kuyo i-Constitutional Court, it was all about ANC members abasephalamende abavota bathi uRamaphosa akangakhulunyiswa ngendaba yephalaphala. Kufanele nikwazi lokho bantu base-South Africa. Kufuna niyivotela le ANC nibe nazi ukuthi ithini indaba ye-ANC, imelele bani futhi imelele ini i-ANC. Balekile lokho. Kodwa kufanele sazi futhi lokho ukuthi kulabo abambalwa, ngoba njengoba ngisho nje babe u4, nakhona kulo 4 oyedwa wagcina ehlehla kwasala lo 3, kwasala uMama Nkosazana Dlamini-Zuma, umsebenzizwane, uMasupra Mahumapelo bema bathi thina sizoma nalaba abawu-148 abathi uRamaphosa makeze azophendula. Uyayibona? Besihlezi-ke sisho thina sithi uMama Nkosazana Dlamini-Zuma uyena okwakufanele alandele uPresident Zuma as ANC president. I-ANC ngaba izithole kulotake kulo manje. I-ANC ngabe namanje isenayo ipower i-ANC. Kodwa ngenxa yenkani yayo ayizange ifuna ukulalela uma uPresident Zuma ethi akukhethwe noma esupporta ukuthi kukhethwe uNkosazana Dlamini-Zuma. But angikho lapho-ke futhi. So into engifuna ukuyisho-ke le, ngifuna ukuthi sikhumbule izinto ezithile la. Kule video njengoba ngenza le video, ngizonifakela la. Ngizolalela abantu abafana noSnook Izikalala. Uyayibona? uSnook Izikalala uzozwa la kulama clips engizowafaka. uSnook Izikalala ungomunye wama-veterans e-ANC. Abantu asebebadala ku-ANC engathi kafishane yibona abantu abangabeluleki noma bawubuchopho be-ANC. Njoba kuphume lelo khunjana le judgment, ubunga expecta ukuthi mhlambe kukhona into engcono abazoyisho abantu be-ANC. uSnook Izikalala for example uthi
Le judgment le asingayithathi ngokuthi ithi uPresident Ramaphosa kukhona into errong ayenzile. Ake umakhe nje leso statement. Uthi asingayithathi kanjalo. Uthi le judgment asikhumbule ukuthi i-judgment lena ebesola iphalamende ukuthi kunento elingayenzanga kahle iphalamende. Kusho uSinokuzikelala. Mina bengizombuza-ke ukube bengiseduze naye ngithi, uma-ke baba uZikalala uthi wena le judgment ibingasoli uPresident Ramaphosa, ibisola iphalamende ukuthi lenzakala. Lelo phalamende ekuthiwa liyasolwa ukuthi alenzanga kahle. Obani abakha lelo phalamende? Ibaphi labo bantu abenza iphalamende labukeka ngaleyo ndlela njengendawo noma institution engenzi kahle? Obani ababevota ephalamende ukuthi kwenzeke lento le esolwa ngayo njengamanje iphalamende? Impendulo izothini? Kwakuvota abantu be-ANC ephalamende. Qiniso nje limsulwa. Kwakuvota abantu be-ANC abangamamembe ephalamende, yibona ngobuningi babo basebenzisa ubuningi babo ephalamende. Abantu be-ANC bavota bathi uRamaphosa makangaphenduli, makangabuzwa imibuzo ngephalaphala. Sengimphendulile kanjalo ubaba uZikalala. Ukutshelani-ke lokho okusho ubaba uZikalala mayizothi akufanele kubheke uRamaphosa njengomuntu o-wrong, ufuna kubhekwe iphalamende? Lokhu kutshela ukuthi bacabanga kancane kangakanani abantu be-ANC. Narrow minded. Uyayizwa leyo nto? Inqondo yabo angazi mni kanjani indlela abacabanga ngayo. Because sila sikhona nje yingoba i-ANC yadecide ukuthi ibeke uRamaphosa phambili, ikhohlwe ngabantu base-South Africa. That's it. Uyayibona? So yingakho kufanele la sikhumbule ukuthi i-ANC kahle kahle sifaka kulo lonke utaku, even nje nasey'ntweni ey'ningi ezenzeka kuleli zwe, i-ANC. Angeke size sikubalekele lokho. Kunabantu abafana noMantashe, naye ngizoyifaka iclip yakhe la nizoyilalela. uMantashe ngesikhathi kuvotwa ngaloya nyaka okwavotwa ngawo, uMantashe waphendula naye mabembuza ngale ndaba yokuthi i-ANC iphalamende ivote yathi uRamaphosa makangabizwa. Uthi uMantashe, yes, i-ANC sivote ngaleyo ndlela ngoba sikholelwa ukuthi uPresident Ramaphosa kufanele anikwe ithuba lokuthi lo daba lwale panel report noma lwalaba ababephenya ngephalaphala akalithatha aliyise enkantolo, luke liyothestwa inkantolo kuqala ukuthi ngempela kufanele yena azophendula ephalamende. uMantashe. So uMantashe uthi vele sasifuna idelay le ndaba iphalaphala. Amagama akhe la. Uthi sasifuna idelay noma ithathe isikhathi esithile indaba yokuthi upresident ayokubuzwa imibuzo ngephalaphala. In short, njengoba nje besilokhu silindile sonke lesikhathi uRamaphosa angafuni ukuphendula ngephalaphala, abantu abebemenza ukuthi angaphendula uMantashe. Uthi uMantashe yibo beyi-ANC abamseka ukuthi akudeleywe lento yale report, kumoshelwe iSouth Africa isikhathi, sibe silokhu siphethwe umuntu ongacaci ukuthi uyiliphi, ongacaci ukuthi is he good or bad for the country, bathi asidelay. Sibe thina sibona kahle ukuthi kune-wrong doing la, kunobubi nokuphulwa komthetho okukhona la, bathi boMantashe akudeleywe. Uyayizwa leyo nto? So mina into engifuna abantu bayibone la nje basiyokhethweni, ngifuna abantu ba-understand ukuthi i-ANC kahle kahle yini lena esifake kuyo la. Abantu ba-understand. Kukhona-ke nokunye engifisa abantu baku-understand. I-ANC phela njengamanje ayiphathanga yodwa kuleli zwe, iku-GNU. Angisayakhumbula ukuthi yagcine ngaphansi kuka-50%.
ngokwamavoti okhethweni lwango-2024 manje iphethe namanye amaphathi abephikisana nayo before. Sikhuluma nje i-ANC embusweni wayo manje ibambisene ne-IFP, babusa ne-IFP, ibambisene ne-DA, babusa ne-DA, ibambisene ne-Freedom Front Plus, babusa ne-Freedom Front Plus, ibambisene ne-UDM, babusa ne-UDM, ibambisene ne-Patriotic Alliance. Ngabala ngithini? Amanye alamaphathi lawa abambisene ne-ANC manje emandleni. Amaphathi lawa ayevote against uRamaphosa kuleya vote esikhuluma ngayo. Amaphathi lawa amamemba wawo akha loya 148 owavotela ukuthi uRamaphosa azophendula. The question ekhona ke manje ukuthi ngabe njengoba sekuphumele judgment le azoma kanjani, azomisa kanjani lamaqembu? Ngoba phela uRamaphosa wawathatha lamaqembu wafaka cabinet yakhe abusa naye njengamanje ku cabinet. Ebe emazi kahle uRamaphosa ukuthi usenodaba olubucayi ukufuna aphendule ngalo lwePhalaPhala. Azi kahle lamaqembu. Kodwa wavuma ukusebenza naye, angena naye cabinet athi silide yiba upresident wethu. Then we ask yourself ke manje ukuthi njobe ijudgment ke siphumile manje yathi iPhalamende laba wrong ngale yanto elayenza indlela elavota ngayo. Okusho ukuthini? Ingabe lamaqembu lawa ayevote against uRamaphosa ngalesa sikhathi asezovota yini namanje against uRamaphosa mayigcina ifika idate yokuthi kuvotelwe ukumkhipha esikhundleni uRamaphosa? Ngoba phela i-judgment ye-Constitutional Court ivule manje iliwe yokuthi iPhalamende lingaze lifike lapho lim-impeach upresident noma limxoshe esikhundleni. Lamaphathi lawa a-cabinet manicabanga azovuma yini ukuvota ne-ANC this time around athi sima noRamaphosa? Iqiniso mina mangibheka nje ngendlela engibuka ngayo, azophinde athathe iSouth Africa lamaqembu ayifake phansi ebhasi manje sebenzisana ne-ANC. Mawucabanga wena njengoba sebangama-minister abaholi balamaqembu engiqeda wakhuluma lawo IFP, DA, FF plus, Patriotic. Mawucabanga labantu laba wena mawucabanga ukubuka kwakho bazovuma yini ukuvota? Phela ukuvotela uRamaphosa kuthi aphume esikhundleni. Do you know ukuthi kusho ukuthini lokho? Uma evotelwa ePhalamende ukuthi aphume uRamaphosa, uyazi ukuthi kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi uphuma nayo yonke icabinet yakhe. Kuyaphela ngama-minister. Yayibona leyo nto? Angeke uRamaphosa aphume ekubeni upresident bese kusala amanye ama-minister okungama-minister aqashwa nguye uRamaphosa ukuthi azosebenza ku-cabinet yakhe. So mina nje umfowethu wamkhonza nje angiwaboni lawo maqembu ezovota against uRamaphosa ngoba manje ahlele etafuleni naye. Buka khona manje bathule du, akukhulumeki bamam ngalo daba. Since kuphumele judgment into abayikhulumayo awuyizwa ngoba bayadla, babanjwe ukudla abakudlayo etafuleni la Ramaphosa. ISouth Africa esikuyo ke le njengamanje. Good party, i-good party ke yona vele ke ngalesa sikhathi kuvotwa vele ke yona ya-abstaina, ayizange ivote nokuvota ngoba uPatricia de Lille uleader we-good party wayesevele yena ecabinet kaRamaphosa. Namanje ucabinet kaRamaphosa, do you expect ukuthi usengawubanga lo msindo uPatricia de Lille abewubanga ebesimazi edume ngawo? Siyamazi phela uPatricia de Lille wayedume kakhulu ngomsindo, memeza lokuya nalokuya. Futhi uPatricia de Lille omunye waye-involved kakhulu edabeni lokuthi uZuma, indaba zama-arms deal and everything. Uyayibona nje ehamba phambili kulezo zinto lezo. Manje uquiet ngoba uyadla etafuleni la Ramaphosa.
So nayo into engifuna abantu bayibuke nje basibheke okhethweni ke yile. Njengoba sibheke okhethweni kusele u5 months manje sibheke okhethweni bantu base South Africa. Ake nicabange ngayo yonke lento le engikhuluma ngayo la. Bese nibuka ke ukuthi ivoti lenu nizolisebenzisa kanjani. Kukini ivoti elakho indlela yakho ozovota ngayo uzodecide wena ngevoti lakho ukuthi wenza kanjani. Kodwa kufanele ukuthi ucabangele izwe kuqala. Yilokho mina engingakusho. Think about South Africa first. Hayi i-political party yakho, hayi individual oyithanda. Ungathandi individual ukudlula i-country because i-country iyona ekusasa lezingane zakho. Ungazicabangeli wena kuphela ukuphila kwakho manje. Ungayithanda i-individual neparty yakho namhlanje. Kodwa i-individual iyashabalala. I-political party iyashabalala lelizwe lizohlala likhona. Umbuzo uthi uzokhetha kanjani evotini ezayo. So nje sengiphetha ngifuna ukusho lokho ukuthi abantu base South Africa kumele bangakhohlwa ukuthi indaba ephalaphala yavela kanjani. Zobe ngilo ngisho lento kudala ngisho ngizoyiphinda nje. Nilalelisise lento engizoyisho la. Ukuthi indaba ephalaphala yavela kanjani. Sikukhumbuzana nje. NgoJuly 2021 kwaboshwa uPresident Zuma. Wathi mayeboshwa uPresident Zuma ngo2021 kwenzakalani eSouth Africa sesiyazi. Wathi sephakathi eboshiwe uZuma kwaqhamuka umphathi wamajele uArthur Fraser. Wazotshela eSouth Africa ukuthi sekukhona into evelile abayitholile ngephalaphala. Iphalaphala eplazini la Ramaphosa. Awucabangi wena ukuthi lento kune coincidence ekhona la. Ukuthi uArthur Fraser le intelligence engaka yokuthi ayothola ngamadola asemasofeni eplazini kaRamaphosa kwafika kanjani. Mina nje isobala lento angazi ukuthi wena uyibuka kanjani. InoZuma nje written Jacob Zuma all over it mina ngokwami. In short umuntu lana mina engikholelwa ukuthi kumele simnike icredit emfanele ngokuthi avezele izwe ukuthi upresident wecountry South Africa uRamaphosa uhlobo lomuntu ubaba uZuma, that's all. Because ngikholelwa mina ukuthi uZuma ngesikhathi evalelwe ejele ngandlela thile kukhona imeeting abanayo nomphathi wamajele uArthur Fraser kuze kuzo expose indaba ephalaphala. Umbono wami lo nje ngomfoka Mkhonza is not something that is there but into mina engiyicabangayo ngendlela engiyibuka ngayo nami. So ingakho ngithi even though manje ngithi asibonge koMalema oEFF oATM oVuyuzungula but mina ngokwami wedwa umvuso wenyamazana uNcamalala President Jacob Zuma. Yingakho namanje esungule MK Party ufuna ukulungisa lelizwe elonakele elathathwa iANC yalinika uRamaphosa ukuthi alidestroy ngalendlela alidestroya ngayo. So iANC out, MK Party in. Ivoti lakho yilona elizocounta umuntu wase South Africa. Ngiyabonga ke sixoxe ngalolu daba. Thank you so much.